I love my people, the Zulus, hence they were able to rise above the level, to adapt and to acclimatize to whatever situation that they were faced with. Did you know that from the concept of Englishmen, angithi phela kwafika amabhunu kuqala kwase kufika amaNgisi. AmaNgisi wanted to be distinct, therefore they referred to themselves as we the Englishmen. Awuke thina-ke sibalalele nako sesiqhamukane lethu elithi izinkisimane. Sanibonani balingani mabhungu namatshetshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa obhalwe ngu-S Ngubane no-T Qwabe. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Mathongo Ami ebhalwe ngu-CNN Xulu. Ifundeka ngalolu hlobo ibinza lokuqala. Ningibukelelane, ningilahlelane, ningobani mathongo ami, ninhloboni yezithutha. Ngiyazama, ngiyasukuma, ngiyatabuzela, ngiyazama, ngiyahamba, ngiyantantatheka. Imilenze ibophene, izitho zingamaqensi. Igxathu engilithathayo liwumqansa. Ibinza lesibili. Nanithi kuyoba yindoda yamadoda. Nabuye nakuyeka kwantantatheka. Ningibukelelani ngiyowela eweni. Ningiyekelelani ngihlwathiza ehlathini. Ningibukelelani. Bathi ngaphuma ngembethe. Bathi ngavela ngifumbethe. Ngangembethe ini, ngifumbethe ini. Ngiyakotola, angizikhethelanga. Ngenziwani, ibinza lesibili. Iningi libabaza imuva lomsamo. Umsamo obewukhanya kaluvindi. Imivimbi ingivuthuza ngivathazele. Ngivathazele ngitshovoze okwevaka. Izivuvaba zempilo ziyangivivinya. Nithuleleni. Ibinza lesine. Nangipha impilo. Nangipha isinkwa. Ngiyabonga. Ningiphuca abaphilayo nesinkwa. Ngiyadumala. Abanibonayo bathi nilambile. Abanibonayo bathi anilandiwe. Kuginqika izilwane. Nemilahlankosi nibhekelwa. Nithuleleni. Igeja lingishisa emhlane. Ibinza lesihlanu. Ngiyazama mihla. Ngibuya nequbu lika nogwaja. Ngiyapheka mihla. Kushabilayo. Kusha nasophondweni. Nithuleleni mathongo ingcobosi ihangulwa. Nithuleleni mathongo inhlwathi igingumsenene. Ningibukelelane mathongo. Ningilahlelane mathongo. Kuyaphela lapha ukufundwa kwenkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko salenkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Mathongo ami. Imbongi ikhethe igama elithi mathongo. Ukuchaza amadlozi. Ukuchaza izinyanya. Ukuchaza izithutha. Wobani bonke labo? Abantu asebedlule emhlabeni. Ngokwenkolelo yesintu, laba bantu bavikela abomndeni abasaphila. Okuchaza ukuthi amadlozi angaletha izinhlanhla. Amadlozi angaphinde futhi alethe imikhokha. Kuye ngokuthi lowo muntu wenze kahle yini. Uma enze kahle uyaklonyeliswa.
ahlengwe ezingozini zomphefumulo nezomzimba uma engenzanga kahle noma uma kukhona lokho obekufanele akwenze kodwa yena abe engakwazi. Uyafulathelwa, abukelwe, izinkinga zimtitinye, zimvivinye. Imbongi ikhethe igama elithi Ami, eliyingxenye yocezwana lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa ongumnini, ukucacisa ukuthi into ingekabani. Imbongi ikhethe leli gama ukugqamisa ukuthi imbongi inobudlelwano obuhle nezinyanya zakubo ngoba ithi ngezayo. Binza lokuqala umugqa wokuqala ningibukelelane. Imbongi ikhethe igama elithi ningibukelelane ukuchaza ukuyekela umuntu ungamsizi kodwa eludinga usizo. Lingani bami nani bafundi, kusukela emgqeni wokuqala kuze kuyofika emgqeni wesine kunophawu lokuloba olusetshenziswe yimbongi ekugcineni kwale migqa. Lolu phawu lubizwa ngokuthiwa umbuzo mbumbulu. Lolu uphawu olugqamisa ukuthi imbongi ibuza umbuzo ongadinge mpendulo. Lokhu kuchaza ukuthi imbongi iyathandabuza, iyangabaza, ingabaza ubukhona bamathongo ayo empilweni yayo. Imbongi ibibuqinisekisile ubudlelwano enabo namathongo ayo. Kwazise ithena esihlokweni Mathongo Ami. Nanoma kunjalo, imbongi manje futhi iseyabungabaza lobu budlelwano ngoba alukho usizo imbongi elutholayo kulawo madlozi akubo. Kuba sengathi lawa madlozi ayizethameli, ayayibukela nje, yona ivithizwa umhlaba, ivuthuzwa zinkinga. Umugqa wesibili, ningilahlelane. Imbongi ikhethe igama elithi ningilahlelane ukuchaza ukuyintshinga eceleni into engenamsebenzi, ukuyiphonsela kude le. Umugqa wesithathu, ningobani Mathongo Ami. Egameni elithi ningobani sithola umsuka othi bani. Lowo msuka ungumbuzo ofuna igama lomuntu noma ungumbuzo ofuna incazelo. Ungani imbongi ibuza amathongo ukuthi athini amagama awo? Yingoba esintu kuthiwa wonke ophilayo unamathongo amabili noma amathathu noma amane okuyiwona ayalelwe ukuba ahlenge impilo yakhe, ambusise, amnikeze izinhlanhla, kumbe-ke amashwa. Mhlawumbe imbongi ibifuna ukwazi ukuthi kubo bonke abantu asebedlulile emhlabeni, yibona obani labo abanikezwe, bajutshwa, banikezwa umsebenzi wokuba bamlandele. Imbongi ifuna amagama abo nje ukuze izokwazi phela ukuthi izobuza obani, izoyithola kanjani incazelo yokuthi kungani bemfulathele. Umugqa wesine, ninhloboni yezithutha. Imbongi ikhethe igama elithi ninhloboni ngoba linomsuka othi hlobo.
Uhlobo lona uchaza umuntu enizalana naye, uchaza umndeni. Imbongi ifuna ukwazi ukuthi bawumndeni onjani ongasizani. Kusukela emgqeni wokuqala kuye emgqeni wesine sithola imvumelwano siqalo uni. Le mvumelwano siqalo igqamisa okubili. Okokuqala igqamisa umgqumo omnandi oyisigqi owakhekayo lapho sifunda lenkondlo. Okwesibili ukugqamisa ithoni yokulahlekelwa yithemba nomoya wokudangala. Kusukela emgqeni wokuqala kuye emgqeni wesibili sithola imvumelwano sigcino eyakhiwe yisakhi uni. Uni lona ugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili ukugqamisa ukuthi imbongi ibibuza ukuthi kanti kwenzekani, kungani kwenzeka lokho kwenzekayo, okuyini, okuwukuthi iyayekelwa nje ihlupheke, okuyini, okuwukuthi intshingwe le kude njengomuntu onganamsebenzi noma into enganamsebenzi. Umugqa wesihlanu ngiyazama, ngiyasukuma, ngiyatabuzela. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyazama ukugqamisa noma ukuchaza ukwenza okuthile. Uhlole ukuthi awuzukuphumelela yini kulokho obhekene nakho. Ukuchaza ukulinga izindlela, uhlwaye izindlela zokuphila. Imbongi yakhetha igama elithi ngiyasukuma elichaza ukuphakama kade uhlezi phansi ume ngezinyawo. Imbongi yakhetha igama elithi ngiyatabuzela ukuchaza ukuhamba kancane njengomuntu ongenamandla, uhambe njengengane ecathulayo. Kulo mugqa sibona ifanangwaqa elakhiwe yisakhi ungi esitholakala kuwo womathathu lamagama atholakala kulo mugqa. Sithola ungi egameni lokuqala elithi ngiyazama. Sithole ungi wesibili egameni elithi ngiyasukuma. Sithole ungi wesithathu egameni elithi ngiyatabuzela. Leli fanangwaqa ligqamisa okubili. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili ukuzimisela kakhulu kwembongi kutholeni ikhambi elizoyikhipha kulobu bunzima imbongi ekubona. Balingani bami nani bafundi, mhlawumbe omunye ubezothi ungilona oyifanangwaqa ugqamisa okuthathu. Abesethasisela ethi ungi ugqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo lwayo, ikhuluma ngayo ngqo. Umugqa wesithupha ngiyazama, ngiyahamba, ngiyantantatheka. Igama elithi ngiyazama silichazile. Manje sizochaza igama elithi ngiyahamba. Imbongi ilikhethele ukuchaza ukuqhubekela phambili ngokususa unyawo ulubeke phambi kolunye, uphinde futhi ulususe ulubeke phambi kolunye, kanjalo kanjalo. Imbongi yakhetha igama elithi ngiyantantatheka ukugqamisa ukuhamba ungazi lapho uya khona,
ukubaleka. Ake siboneke nalapha kulo mugqa sithola ifanangwaqa elingungi emagameni amathathu alandelanayo athi ngiyazama, ngiyahamba, ngiyantantatheka. Leli fanangwaqa ligqamisa okubili. Okokuqala ligqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili ligqamisa ukuphithana ekhanda ngoba imbongi ayisazi ukuthi izohlanganisa ini nani ukuze ithole isisombululo. Omunye angathi leli fanangwaqa ligqamisa okuthathu, okuwukuthi imbongi ikhuluma ngayo ngqo. Umugqa wesikhombisa, imilenze ibophene, izitho zingamagqinsi. Siyayazi sonke imilenze. Lokhu yizitho zomzimba ezenza umsebenzi wokuhamba. Yenjani imilenze ebophene? Imbongi ikhethele ligama elithi ibophene ukuchaza ukuhlangana ndawonye, kuchaza into esongene, into egingene. Siyabona ukuthi imbongi ibiba nenkinga uma ithi iyahamba, akuhambeki kahle ngoba imilenze yayo isongene. Kungani le milenze isongene? Yingoba imbongi ithi leyo milenze okuyizitho ingamagqinsi. Imbongi ikhethele ligama elithi zingamagqinsi ukuchaza ukuthi ziyasinda. Kusukela emgqeni wesihlanu kuye emgqeni wesikhombisa sithola uphawu lokuloba maphakathi nendawo yaleyo migqa emithathu. Lolu phawu lokuloba lubizwa ngokuthiwa yisizura. Imbongi ilusebenzise ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le migqa yomithathu. Okwesibili ukugqamisa isimo esingesihle, isimo esinzima. Ngakho ofundayo uthi nje ukuhlaba ikhefu athi ukudonsa umoya kancane anduba aqedele lowo mugqa. Umugqa wesishiyagalombili, igxathu engilithathayo liwumqansa. Imbongi ikhethe igama elithi igxathu ukuchaza isinyathelo. Imbongi yakhetha igama elithi liwumqansa ukuchaza ukwenyukela noma ubulukhuni bento ethile. Kuyacaca ukuthi isinyathelo esithathile silukhuni ngale ndlela. Ibinza lesibili, umugqa wesishiyagalolunye, nanithi kuyoba yindoda yamadoda. Imbongi ikhethe igama elithi nanithi ukuchaza ukuthi basho, ukuchaza ukuthi bebecabanga, ukuchaza ukuthi bebenethemba. Bebenethemba lokuthini? Bebenethemba lokuthi imbongi iyoba yindoda yamadoda. Ngonjani umuntu oyindoda? Umuntu oyindoda umuntu wesilisa oseganiwe, noma uma engaganiwe-ke umuntu wesilisa oseqinile. Uma kuthiwa lona yindoda yamadoda, kusuke sekusetshenziswe isimo sokukhuluma esichaza ukuthi lowo okukhulunywa ngaye kucatshangelwa ukuthi
uzokwenza izinto ezincomekayo. Umugqa weshumi. Nabuye nakuyeka kwantantatheka. Imbongi ikhethe igama elithi nabuye ukuchaza ukuthi akusenzekanga obekade kucatshangwa ukuthi kuzokwenzeka. Imbongi yakhetha igama elithi nakuyeka ukuchaza ukupheza okwenzayo. Imbongi yakhetha igama elithi kwantantatheka ukuchaza ukubaleka nokuhamba ungazi lapho uya khona. Emgqeni wesishiyagalolunye nasemgqeni weshumi sithola imvumelwano siqalo una emagameni athi nanithi naleli elithi nabuye. Una ugqamisa okubili, ugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi obizwa ngelesigqi lapho kufundwa lenkondlo. Uphinde ugqamise ukuhlawumbisa, ukucabanga ukuthi kungenzeka okuthile noma kuzokwenzeka okuthile, noma ukungabi naso isiqiniseko kahle sokuthi lento oyicabangayo izokwenzeka noma ayizukwenzeka. Mugqa weshumi nanye. Ningibukelelane ngiyowela eweni. Imbongi ikhethe igama elithi ningibukelelane ukuchaza ukuyekela umuntu ungamsizi ube ubona ukuthi uyaludinga usizo. Imbongi yakhetha igama elithi ngiyowela ukuchaza ukulahlela phansi noma ukulahleka phansi. Imbongi yakhetha igama elithi eweni elichaza udonga olude oluwugebe olushona phansi kwazise lusonqenqemeni lwentaba. Umugqa weshumi nambili. Ningiyekelelane ngihlwathiza ehlathini. Imbongi ikhethe igama elithi ngehlwathiza ukuchaza ukunhlanhlatha uhambe lapho kungenandlela khona. Imbongi yakhetha igama elithi ehlathini ukuchaza indawo ebanzi enemithi eminingi futhi eyenile lapho kulula khona nje ukuthi umuntu adukuze angazi ukuthi ungene ngaphi futhi uyophuma ngaphi. Sibona imvumelwano siqalo emgqeni ka-11 nomugqa ka-12 otholakala emagameni athi ningibukelelani nasegameni elithi ningiyekelelani. Le mvumelwano siqalo uni gqamisa izinto ezimbili. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili ukugqamisa isinqumo samathongo ekutheni abe enawo amandla okuhlenga okunakekela imbongi kodwa athathe isinqumo sokungayinakekeli. Umugqa weshumi nantathu. Ningibukelelane. Silichazile leli gama ngakho-ke sizodlula. Umugqa weshumi nane. Bathi ngaphuma ngembethe. Imbongi ikhethe igama elithi bathi ukuchaza ukusho. Imbongi yakhetha igama elithi ngaphuma ukuchaza ukuthi yazalwa, ukuchaza ukuthi yavela. Imbongi yakhetha igama elithi ngembethe ukuchaza ukuthi yayigqokile. Ake siboneke. Imbongi la
Sisebenzise izimpawu zokuloba ezingamachashaza amathathu. Lawo machashaza aqhamisa ukuthi imbongi ayinaso isiqiniseko sokuthi yayembethe ngempela. Ibingazibona kanjani iyingane iluswane olubomvu. Ake siboneke, yayembetheni kanti imbongi? Kuyenzeka ukuthi ingane iphume yembethe ingubo. Le ngubo ngesiLungu siye sithi phecelezi i-placenta. Kuchaza ukuthini ukuthi ingane izalwa yembethe ngesintu? Kuchaza ukuthi leyo ngubo leyo iyathathwa kuyiwe nayo emsamo, ifike ibekwe khona, bese kuhlatshwa imbuzi. Uma ngabe leyo mbuzi isihlatshiwe, kuye kuthiwe leyo ngane yembulwa ingubo eyazalwa nayo. Kwesintu, uma leyo ngane ingahlatshelwanga imbuzi, kuthiwa iyolandelwa ngamashwa. Le ngane izophumelela bese kuye manje, iphinde iphumelele bese kuye manje, ngoba yazalwa yembethe. Leyo ngubo leyo ayisuswanga ngokwesintu ngokuthi kuhlatshelwe abangasekho imbuzi. Ukuthi kuye kuthiweni-ke uma sekuhlatshwa, cha, lapho-ke ngathi nami angazisizi. Ngicela ukuyishiya ilenga. Umugqa we-15. Bathi ngavela ngifumbethe. Igama elithi bathi lichaza ukuthi basho. Igama elithi ngavela lichaza ukuthi ngaqhamuka. Igama elithi ngifumbethe lichaza ukuthi wayephethe okuthile ngesandla. Lokhu-ke ukufumbatha akuthusi kakhulu ngoba yonke ingane izalwa ifumbethe. Ifumbatha iseseswini sikanina esibelethweni, iphinde iphume ifumbethe, ihlale nje amalanga noma izinyanga igoqe leso sibakelane esincane nje. And that is normal and it happens to everyone. Ukugqoka-ke i-placenta is not something that happens every day. A child should never be born clothed in a placenta. I-placenta kufanele iqashuke, iqhamuke kamuva ingane isivelile. I'm going to leave it at that. Emgqeni we-14 nomugqa we-15 sithola ukuxhumana siqalo egameni elithi bathi, ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa iningi labantu abasho into eyodwa. Sithola imvumelwano maphakathi egameni elithi ngaphuma nasegameni elithi ngavela. Le mvumelwano maphakathi wunga egqamisa inkathi edlule. Okwesibili, ukugqamisa ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi lapho sifunda le nkondlo. Sithola imvumelwano sigcino egameni elithi ngembethe nasegameni elithi ngifumbethe. Le mvumelwano sigcino uthe igqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqomo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo.
Okwesibili, ukugqamisa izipho ingane eyimbongi eyavela nazo. Balingani bami nani bafundi, uma kwenzekile ngangasho ukuthi lo mugqa unombuzo mbumbulu, akusho ukuthi awukho and akusho ukuthi lapho imbongi ayisathandabuzi. Uma ngingashongo ukuthi kulowo mugqa kunamachashaza amathathu achaza ukungabi nesiqiniseko saleyo nto eyenzakalayo, achaza ukungabaza, akusho ukuthi awekho and akusho ukuthi imbongi ngaleso sikhathi ayixakekile, akusho ukuthi imbongi ayinalo uvalo. Umugqa weshumi nesithupha, ngangembethe ini, ngifumbethe ini. Umugqa ugqamisa ukumangala kwembongi, ugqamisa ukuthi kukhona lokho imbongi engaqondisisi. Ugqamisa ukuthi imbongi iyazibuza, iyaziphendula ukuthi okwangempela bakhona abantu abazalwa bembethe okuthile. Umugqa weshumi nesikhombisa, ngiyagodola angizikhethelanga. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyagodola, ukugqamisa ukuzwela amakhaza. Lapha futhi ngemuva kokubhalwa kwaleli gama elithi ngiyagodola, imbongi isebenzise izimpawu zokuloba ezingamachashaza amathathu ukugqamisa ukuthandabuza ukuthi imbongi yangabaza ukuthi ingagodola kanjani ngoba yayigqoke ingubo ngenkathi izalwa. The poet is looking at the discrepancy. There is a huge gap between what is happening now with what had happened in the past. Physically, he was wearing a blanket. He is supposed to be warm inside and out. He is supposed to be having the best time of his life. And what he sees, the reality that is happening is that everything is bleak. He feels that he is in a void. He feels empty. He feels that nothing goes right for him. Angisiyeke isingisi bakithi, angisazi nokusazi, akusone sethu. Imbongi ithi ayizikhethelanga, ukuchaza ukuthi ayiqokanga lempilo eyiphilayo, ayiqokanga ukuthi izalwe yembethe. Umugqa weshumi nesishiyagalombili, ngenziwani. Imbongi ikhethelele igama elithi ngenziwani ukugqamisa ukungayijabuleli impilo eyiphila manje. Ikhethelele igama ukugqamisa ukuthi okwenzeka manje kungaphezu kwamandla ayo. Balingani bami nani bafundi, ngicela ukugcina lapha okwanamhlanje, sizoqhubeka ngokuzayo ukuze ivideo ingabi yinde kakhulu. Niyathandwa, nisale kahle.